Inhloso enkulu yale midlalo yokuncweka emibili yeSierra Leone neBotswana bekuwukulungiselela imidlalo emqoka kakhulu elandelanayo yokuhlungela umqhudelwano we-AFCON neLiberia ngoNdasa wonyaka ozayo. Lo mqeqeshi oneminyaka engama-70 ubudala ufake abadlali abangakaze badlalele iqembu lesizwe. UMihlali Mayambela, uLuke Leroux kanye noKhanyisa Mayo ngabanye babadlali abazikhombisile. Inhloso enkulu bewukubanikeza ithuba. The most important thing is the good performance of Saturday. That is for sure. And I think this is something we have to go on with. And we have to also to have the players to do that. Kanti futhi iBafana Bafana ibihlulwa amathuba okuvalela phakathi amagoli. Bathole nje igoli mahlayeni kungalindelekile emva kokuzama amahlandla amahlanu emidlalweni ebebewuthwele ngeqoma. We had a few chances, that is true, but for the rest, yeah, we fight for it. I have to say the players fight for it, certainly the second half. But you see then at the end of the second half, we are doing again what we did in the first half. Lo mdlalo neminyaka engama-22 ubudala uLuke Leroux kanye nomdlalo namava uThemba Zwane benze kahle kakhulu ukuzibekisela indawo emidlalweni elandelayo. IBafana Bafana yenze okungajwayelekile, inqoba imidlalo emibili ilandelana, kanti ihlohle amagoli amahlanu yangangenelwa nayigoli.